Sanibona babukeli besiyaviva TV1 igama lami nguSithe wakamzobe. Silana ke khonobya kumhla ka24 September kuyi-Heritage Day. Njengoba nanibonela nje abanye babhinqile kumnandi ba celebrate i-Heritage Day. Sine guest sino hambeli sethu la esosichazela kabanzi nge-Heritage Day nokuthi ba celebrate kanjani yini ayaziyo nge-Heritage Day. Sawona sisi njani? Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami mhlawumbe mawungangitshela abani igama lakho negroup okuyona. Igama lami nguThobekile Sibongazo ndi igroup engikuyona Intombi Zomgqozo kade saqala ngokuthi imina kahle kahle umnikazi wayo because imina ngangiqoqa ingane ngenzela ukuthi izingane zingabuvanzi ihambe idlala abafana yonke indawo sihambe zonke ibhekana nabafana so ngamela ukuthi ngiqoqa ingane njalo makuyi heritage bese jwayele ukuthi sisine sihambe indawo la ekhonobya kule heritage le yala stay omama baze basikhiphela izinkwa ama drinks yonke indawo la kwama tuck shop so lento le kade sayiqala nje bese iqalela ukuthi ingane lezi ezincane engabovanzi sihleli zindawonye ikwazi ukuthi siyaqoza sisina njalo. Mhlambe nje mangingabuza yini oyaziyo ngalo lusuku lwe Heritage Day ungasitshela uthini nje ngalo lusuku? Ngakutshela ukuthi lolu suku usuku olukhulu usuku esihloniphayo kakhulu and futhi usuku lethu lokujabula ingane kakhulukazi eintombi kakhulukazi usuku nje lokuthi sijabule zikhipha amakhono azo nje nomama bahlonipha akakho umuntu ongahloniphi losuku usuku olukhulu kakhulu usuku lwamasiko nje kahle kahle. Okay, njengoba nizweleke nani babukeli ukuthi lolu suku usuku olukhulu kakhulu usuku lwamasiko abantu ba celebrate amasiko abo nalana ke khonobya ba celebrate izingane ziqoqene ziwumphakathi kuneyintombi nezingane nje zomphakathi kuyasinwa kumnandi babungaza lolu suku olubalekile kubona. 8 years. Hayi cha, ngifisela inhlanhla kukho konke yazi. Alright. Siyabonga kakhulu njengoba ke wona sisenza nje sizama ukuvezela ukuthi kuphina kuphi la usithola khona nje. Lolu suku ngempela luyabungazwa. Hayi ngoba nje sithina ngokukhuluma nje emlonyeni. Kodwa ke luyabungazwa yonke izwekazi nje lonke. Mr Pink yes bodi ya sakhona ke omnye umntwana kodwa ke ngolo sesomncane njani awungena uvulesele baphulaphula besiyaviva online radio Malenda kusasa mina igama bangibiza ngoMphomuhlomi. Okay ke Mpho Babukeli besiyaviva TV1 igama lami nguSithe wakamzobe sila ekhonobya kumhla ka24 September inyanga yamasiko kuyi-Heritage Day nanjengoba nibonela nje kugcwele abantu ba celebrate amasiko sine guest ke la esokhuluma nayo ngegroup yayo yokusina nawo ba celebrate i-Heritage njengathi Bangibiza ngoMphomuhlomi. We are here to celebrate our cultures. We are representing what kind we are, who we are. The South of it. Okay, njengoba nizweleke nani babukeli kumhla ka24 September kuyi-Heritage Day siyabonga ke kodwa kulolu suku ngendlela aba celebrate ngayo siyabonga nakuyi-guest yethu yanamhlanje sichazele kabanzi ngokubaluleka kwalolu suku siyabonga babukeli.